mama. Qhubeka. Ngowami ukubona ngoba ngiyabona ukuthi mina nawe sinokungazwani. Ngizothatha uZandile. Ya, isona sikhundla lezandile. Ngizele lesikhundla obukusona. Into engizoyenza. Nisembe. Uhlakaniphi noma wakho. Nawe kahle. Kwakhona lalela futhi Phela umuntu omdala nawe uhlonipha. umfazi wakhe mengakutshelanga mengasola usizo safazi ungabuyi amagesi avale. Hola correct smart abalibukeli mina lo Lunu paid phela intokazi yaphansi adinga amacisikodi ngokuhlala emlazini niyazi kwafethi yona le show inone engafi la mpethu kesha le ntokazi lena umafunga waseka mama nobaba phethu ungazi noma intombazane noma out noma lova kodwa siyibambe lapha laba fethi ngipholela umakazi Zandile laba fethi neshona kababona before umfundisi bafethi baphinde bakuphinda lokho kodwa niyazi inone engafi ayizwani nengane ngana baba asike sithi shwishelele siyobamba umakazi Zandile correct smart ja sanibonani balaleli igama mina ngumakazi Zandile igama nguayamthanda wakakhuzwayo ngize la ngibhalele inone engafi for uZandile wami siswa umfundisi manje umfundisi into engixakayo umfundisi akasafuni ukulokhuza usetshela uZandile ukuthi ingane akayikhiphe manje wafika ekhaya kwami ngingekho wafika ezofuna ukushaya uZandile umama umfundisi ngoba esizile ukuthi uZandile ufuna ukukhulela ingane yakhe so manje into engixakayo ngixa ukuthi wayefike engingekho ekubeni nazi kahle ukuthi ngiyasebenza ngekhazi zasemini so yena mesefika emini kufanele ngabe lonto siyakhuluma sihlala phansi njengamakhosikazi sixazulule ukuze sizokwazi ukuphuma nesisombululo ukuthi kufanele kumise kanjani so manje iyangicasula lento so that's why ngize la ngicela ukuthi bangisize abakwa inone engafi Ake babukeli sekunjalo ke babukeli ke njengoba ngishilo usesiphinde sahlangana ke naye la umakazi Zandile njengoba beshilo uzokachaza kabanzi kuma ukuthi ufuna ukuthi simsize ngani kahle sabona ma ngiyaphila njani sithanda yebo ma njengoba usibhalile ke ma awusho ke manje ma uthi kufuna kwenziwe njani ungichazele ukusize ngani kahle le engaka yabona ntombami ngendlela engixakeke ngayo ngicikekile nginyanyile ngiyizinto zonke ingiphatha kabi lento le ngibhalele lana for uZandile ne uZandile umithisa umfundisi wasebandleni usiphethe lo mfundisi and ushadile so nje beshadile nje uyajika lo mntanami uyokhulelwa lapha yebo khona umntwana uyanqandeka sazi ukuthi vele ngoba ike bandeni kufanele kwenza noma yini mangabe umdingi kodwa manje sengiphoxa ukuthi umama umfundisi masetholile ukuthi uZandile ukhulelwe ingane yomyeni wakhe usafika kwami uzohlasela uhlaselelani kwami ngingekho ngoba lena ufanele angibize angitshela ukuthi ingane yami siyonile ingane yami usekuvele umshopho kanje kwasimisa kanjani leyo nto and kungibasela kakhulu ukuthi umfundisi makuthiwa mayitshelo ukuthi ingane ikhulele ingane yakhe amtshela ukuthi akayikhiphi ingane ngoba yishadile umfundisi wonke asho kanjalo ukuthi ayikhishwe ingane ngiyakuzwa ma ayike babukeli nizwele kuma usesichazile isitori sakhe ke babukeli sike sikithi ngeshwishelele sike sibambeke la ku Pastor Mjosti ke indoda yamadoda ke hey sike sibona okay bawethu correct moja ayike babukeli sekunjalo sesiphinde sehlangana naye ke ubaba umfundisi la uPastor no Zandile la neolet lakhe sobona baba yebo ngiyaphi njani baba baba ngiyathemba ukuthi uqala ukufika la Aya ngiqala impela uqala ukufika baba la umana akukulethela namhlanje uletho umakazi Zandile uzokuchazela umakazi Zandile kabanzi ukuthi ukuletheleni yebo mana nguba umfundisi awukuchazeke umfundisi ezwe naye ubaba lavuza uverse 14 inhliziyo zenu mayengakhathazeki sawubona baba umfundisi yebo ma ngiyaphila njani mina ngiyaphila ngiyaphila baba mkhulu manje lana nginenkinga ukuthi yebo ngizwile ukuthi wena ukhulelise umntanami ngizwile futhi ukuthi wena uthe isisakasikhiphi so unqabile angithi yebo okay manje into enginga unkosikazi wakho umtshelile the last time sakhuluma naye umama into enginga ke bandla mase niphelezelana seniza kwami ngingayithatha lento ezokuhlasela mase nizofika kwami ngingekho ingane iyodwa
nizoyilwisa ezoyilwisa umama wakwakho and awumkhuzi ezife ngazuthi umntanami owadilivayo weza kuwe kanti nanivumelana ngithi manje umama mayesefike sezohlasela-ke emzini wami ngithule ngithini ngoba mina fanele ngabe kahle kahle ngizohlasela kwakho ngengane yami ukuthi yenzeni. Ngizoqala nje ngixolise nje mama. Yebo mina noZandile siyathandana. Kahle uZandile ulonga ngikusho. Ngangokushiso nami ukusaba and ukuvikela isithunzi. Isithunzi. Yeah. Sakho noma sebandla noma sikamama. Isithunzi sebandla. Njengoba ngumfundisi. Angibonanga ukuthi kuzoba isithombe esihle ukuthi kwenze ngale ndlela akwenzeka ngayo ngaphambili. Oh wabona ukuthi ngcono iyona engcono isolution eright ukuthi kube khona umphefumulo ophumayo. Ngoba phela bese nizoba babulali nanobabili thina singazi. La esontweni yethu isayoni. Yeah. Kwenzakalani esayoni? Hayi imoya isaphakamisa noma nizoyigqiba imoya mase kuvuka imkhubo ukuthi nina nobabili nina seniyasana babulali nikhunkulile kahle kahle nina. Ibizwa ngani into enjalo ibizwa ngani? Thiwani mina ngenze njani ngishaya uZandile ngishaye wena noma ngishaye ba. Lo zohlasela ke emzini wami ke ngimenze njani ke yena? Ngiyambopisa phela. Umuzi wami lo. Khuluma mfundisi, vula umlomo iphefumula indoda. Ayingacakwa inkinga zayo. Indoda nendoda iphiliswa inqumo zayo. Waqala fanele futhi ke la qale khona fanele futhi aqhubeke khona. Ngoba phela ngiyayifuna impendulo kusho ukuthi ngoba nakho ngikhulisa uZandile ibabo ekhaya engekho mase uzomathi. Yebo khona unayo lokuthi vele wathola ingane phela wathola ingane kodwa ayikho umuntu okufanele athathe advantage ukuthi kufanele ngoba nakho indoda ingekho la ekhaya sekufanele kufike umuntu nje azomisa imhlwenga kwami ngingekho. Makothiwa uyafa ke uyamshaya ingane yami mina ngithi ebandleni ke isithunzi sizoshona. Okay, ake ngilungiselana mama. Ngizoqala ngempela ngokukhulu ukuyithoba. Ngixolise kulokho kwenzayo. Noma kwenze kokunye ke mhlawumbe ngingakwazi. Akutshela ngani umema usho sebuya kwakhuzwa. Wahamba emva kwami. Awangakutshela yini kunangi mathandana wakho wena akakutshela ngani? Mina ngezwe ngayo uZandile sesichaza isitori. Ensendele imessage ku WhatsApp. Nikinganaphi noZandile? Hey besibhuka. Benibhuka. Imali ba. Niphuma nithi niyaphi? Nidli thina siyashaya la sikhipha imali yamfundisi isondlo sikamfundisi wona niyaphuma uthatha ingane yami niyoginqinele emaThekwini. Hey. Hayi asikho isidingo sokuphumula impandla izojuluka ke manje ngoba yonke into ngiyayidinga. Emaka intombi endala. Ukukhulu nje ukuyithoba. Kahle hle uzongilwisa umthetho wakho noma mhlawumbe akiliwa la baba imani ko uma kodwa sothi baba manje njoba ugcine kuthiwa ingane yakhishwe usafuna ikhishwe namanje noma no leyo nto sayikhuluma noZandile ukuthi uma wakhe wakayazi uma wakhe nangithi uma wakhe akazi ukuthi kunjalo wena uyakhishwa ingane noma isakhishwa cha ayisakhishwa hayi ngeke izokondliwa yebo hayi ngizoyondla nje izokuthola wonke ekudingayo futhi kwanaye lo Zandile ndini uyaphuma endini uphuma uyahamba musuku ungibamba musuku hamba uphuma umuntu ohamba esontweni uyosebenza uyosini uyajika futhi umama yokhama engekho wena udingika nomfundisi kwakwale igayi khona nje mina ke nje uthi angibuke kanjani ebandleni kusho ukuthi mina iyale egcikeni nithi niyabuka niyadlalisana niyahleka usekela umfundisi hawe Zandile ongenzela ukuthi isiphi ke leso yikho kuyikho lakho kuyikho sola futhi soqabana isiphi lesikhundla ekufanele nisima ngabe ninikezana sona nisakazelana ikiwe lokho angiboni ukuthi mhlambe ngiyakudinga ngithi ngidinga kanti ngina ngiyanikokhela anibeka aningigcoba ngani ngabe ngikhokhela esontweni awusho ngumfundisi ukuthi mina ngikhokhela esontweni akudingi lo umsebenzi kamkhokheli yini wakhingcela mayo khuluma ndoda ungaginyeki yini umsebenzi wamkhokheli phela fanele ngihlale weMakaZandile lesikhundla lesi sobumfundisi
siyamsinda noma umfundisi wakho uyathi mhlawumbe ngazi ukuthi mayiyala iy'ngane zakhe ukuthi zenze kanjani yena kusho ukuthi akuzwana. Cha, Mazandile ngenkulu inhlonipho. Kahle hle ufuna ukuthi ngenze njani? Ngesingawe awuphumela obani? Ubuza kumina? Yebo. Uyazi ukuthi uma ubuza kumina ukuthi ngizosuke ngikunikeze iy'nqumo engaphi kwamandla wakho. Umphendule lapho kuzomele enze njani umfundisi ngempela ukuze kutholakale phela isisombululo sale nkinga le. Uyatshala mfundisi ubalekela ngeke kushaye ngishayela khona lokho ukuthi uyabaleka. Uyatshala mfundisi yebo masatha ngiqaleni isizathu sokuthi uthole lo mfundisi abafana bengaka eminyango bekuyisiphi wena cha Umfundisi uyamthanda. ngithi mina isizathu esidala ukuthi uthole lo mfundisi abafana bengaka ebandleni yisiphi Hayi ngoba umfundisi wakuthembisa. Awujolanga nomfundisi ngoba wakuthembisa isikhunda. wangithembisa kwasubumjolo Wasubumjolo. ukuba ukuthi yena msengiyamthanda nje Walala naye ngoba ufanele akashongo walala naye ngoba uthembile isikhundla wena wasuyamthanda wase ngamitha emva kokumitha ke wasuyamthanda. Uyamthandiswa. Phela wena emva kokumitha ngithi uyasho ukuthi emva kokumitha wasuyamthanda. Wena mfundisi uyamthanda uZandile. Uzandile uma ngani nami. uma wengane sikhuluma ukuthi Baba uyamthanda na uZandile vele ngeke kushintshe uma wengane uyena nje vele. inune ngavela Uyamthanda. Umama nje besahlasela umama kuthiweni ngaye. Kwaphela uma umfundisi uyahlasela lapha kakhuzwayo. Uzothini kanje ukuthi uyamthanda uZandile? uZandile uyamlobola noma uZandile uzomenza intombi uma wengane? No, uZandile ngomthatha ngenza umngamo. Uma umfundisi uyakwazi lokho. Uyavumelana nalokho? Umfundisi uyasazi istory. Uvumile yini uma umfundisi ukuthi nishade? Yena akakuvumi. But if uZandile engenankinga ukuthi abe unkosikazi wami wesibili, soqhubekani la. umama umfundisi mengavuma Mengavumi. uthatha kanjani ngane yami ibumfazi wakho Kwaphela ngithi into iqala ngumamkhulu igcine ngumamncane. ngoba phela ngeke uyenze into uma mdala engavumile uvuma kanjani ke wena isiphi isinqumo sakho amase ngithi mina njengamanje uqala uyiphikile ingane 2 what akhishwe Yeah. wonke amabhadi nje wena uyawathatha wasondeza eduzane 3 ushadile ibizwa ngani leyo nto fanele ngenze njani mina ngishaye nje yami endlini noma ngishaye wena ngifuna ukuthi lento uma isifika komalume bakhe ifike wena Usushilo unesinqumo esiphelele esiphelele ukuthi wenze njani kahle uyamthatha umama umfundisi uyavuma. Kwaphela lento iziyoni phela sisikhuluma ngaso. siyamlanda umama futhi naye ke simbuza uyavuma ukuthi ingane yami uyayithatha ibumfazi wesibili anithi 10 ibize ngani khenkini Akesikhohleni indaba yomuntu ongekho. Kahle hle engizokucela nje. Ayisikhohle indaba yalowo muntu. Mina angithi umbizela ukuthi solungisa indaba between mina noZandile. Yeah. Ave akunjalo. Kunjalo Manje simfakelani nomunye umuntu ongekho khona. into edala ukuthi cha besifaka phela ngithi uke wahlasela ngithi lapha yakulowa muzi. Leyo walivula icala. bezolivula kanjani cha befanele ngimbophe umfazi wakho bekufanele Wona ufuna boshwe umama mase ngiyambophe mase usisala noma sijolane wakho ke nipa ngimbopheleni ngifuna ukuthi ngimbophe mase nisala nobabili ngidala umaqasa emzini wakhe akumele umbophe maphela hayi ene bengeke ngize ngimbophe Manje Ngeke umbophe phela mawuthi awunayo ID. bengingekho angithi Yeah. bengingekho ubani befanele avule icala yimini hayi enimanga sangayo ubani befanele avule icala sufuna ukuyovula icala futhi. Mase uhlala kanjani ke noma umfundisi uba umfundisi mase kuthatha kwenza ufazi wesibili suke wambopha. Okay ufikile kwami umuzi wami lo sobopha umuntu ongena emzini wami nina nizosala nobabili wena mangase awumbophi ngani lokuthi wena ulale naye ngakhanda ayibona ireplay kanjani ulalo umuntu sasivumelene kwi-rape ngizwe ningavumelananga kwi-rape Umfazi mina naye ushadile. sasivumelene kodwa ushadile ma hayi inhlonipho kushuthi ayisekho shuthi ibandla kahle kahle lizowa libulawa hayi ngoba inhlonipho ingekho esingakule ngane olale naye ebandleni AwuZandile ngokuqala. sho Yeah. hayi kanti Oqala usho ukuthi uyakuthanda. Uma umfundisi
Yabo lento Abafundisi phela bashadile naye. Wolulela kanjani endoda eshadile uyingane? manje ubone Uhlukumeza uma wakho, ubose uhlukumeza uma wakho. ubona athi uzoshada. Mina mawukuthi ke mina ngikhetha ukuthi shuthi ngiyaye ukuqhubeka nokufundisa. Aye ukondla ingane ngiyothini mina. Ngikhulisela. Akekho phela umuntu ozoyekondla ingane yakhe. Bangaka zingake ingane ezikhula ingane abo baba. Cha lezi ezinye lesizwe. Ekuhlukene nobaba bazo. Lezi ezinye mntama Usatshela nobaba lezi ezinye. zikhuliswa. Angitsholi. Kodwa uyezonda ngithi. Mazona. Naye umfundisi bezoyondla. Uyabona ukuthi Kumele lo mfazi wakhe lo mayemtshela ukuthi angayondli yami. Namanje lo mfazi wakhe mangabe ethe awungena emzini wami leyo ngane Phela uzongakhela nje wesumuzi. mayethe hayi endodeni yami akunkani. inkani yakho ngeke isizwe ngalutho ntombi siyaphila emhlabeni Manje mfundisi wenu uzomakhela umuzi lo ntombazana. Uzandela. uzobona uzoyithatha imali waphela ngayo Mkhwakazi wami. Makazanda. ndingazi imali Angizwanga ma. qhubeka Ngokwami ukubona ngoba ngiyabona ukuthi mina nawe sinokungazwani. Zandela. Yebo Sithando sami into engizoyenza. nisembe uNkulunkulu Ngizocela wami ukuthi ngizokwenza umkhokheli weba. hey wena hayibu ngiyalingwana hayi wehlule mntama wehlule Asike sizwe nangu baba uzama ukuchazela. Ngithi mina Wozandoda. Mazandela. uyaphi Mawuthi Ungaphuma ngomnyango sisi. uyaphi? Yakwehlisa esikhondleni. esani Wenze njani? Yawona into yakho kuba umkhokheli. mkadini umkhokheli Ayikusebenzeni. Angathi angeke isahamba ngalendlela ibizwa. hayibo ima Cha. Imali umaqala eqede ba. umkhokhelwani qala before ngidilizo nje umkhokhelwa Mama. Ngizothatha uzandile. Ya, isona sikhundla lesandile. Ngizele lesikhundla obukusona. ngihlakanaphe Imali. baby my food Imali. uthi ngophanya wena ukhahle wena uthini Cha wena njengoba njengoba umkhokheli ma uthi uba umfundisi awusayena kumkhokheli usoya namhlanje. xolisa umnuku Tswa namhlanje awusayena. Sengithathile isinqumo. besani Tswana sisingizwe uthi umfundisi la njengoba umkhokheli esontweni. Ngeke usakwazi ukuba umkhokheli esontweni sekuuzandileke manje umkhokheli sona sikhundla babethembise. Ngoba ivolunteer manje ngoyibambasa eminyango ke manje nangibathi uthini ngikhumula isiphika Sengishilo nje. phela kushuthi ngabe ngashada uwe Ibandla hela. ngabe ngashada uwe lizoba untombi kababa Soke sibone nanga amehla kumbongo. ngiyobatshela nje manje abazana ukuthi wena wenzeni ungithi wonjona nama volunteer esontweni shuthi nawe usongidiliza nje shuthi nawe usiyazi usunoplan ukuthi akunendaba naleyo nto vela ayiholeli lalela kutshela labo mama laba abalapha esontweni tagogo bazophuma nezingane zabo ngikhiphe ngiyaphuma ogeyifana anginankinga vele ibranch khona ngizoya le branching enkulu lapha kaMbishop wakho You're welcome to do so Ntombendala. ngizoyenza futhi kodwa uze ukwazi ukuthi Angikuvimbile. ngisulile vele ngiright ukuthi kushuthi vele ubucuphile ukuthi lento uyenze ubuswele ukuthi uzoyenza kanjani Cha inkulumo zakho. ngitheni Indlela wena okhuluma ngayo. ungabisakhokha kwalowo ma damages yes Hawu. Uyastuba. Cha phela manje sona bosibhalelela ukuthi ufuna akhokhe. Manje masuthi angangakhoki angazi kanjani kodiliza ehlalweni phela isona sikhundla sumbekele sona phela mnika sona sokuthi phela sona bofuna ukwazi esiphi lesikhundla bathembisene sona phela akwazi ukubeka lo ukuthi abe umkhokheli phela sezoba nomntwana naye ngithi akwazi ukumbeka esikhundleni ukuthi abe umkhokheli lo umfundisi angithi umfundisi ayizumfundisi lo waye ngakufaka nekhundla zasemasonto. imali babumfundisi nawe sike silungisa inkinga la angithi umntwana imali angithi nomona ube umfundisi babumfundisi na inkinga la cela ngiphi ithuba makancane cela ngiphi ithuba angithi babumfundisi la uma ube umama umkhokheli sike silungise la nakuwena nje uma umkhokheli ubeshadile ngithi akwazi phela ukuthi ungathatha intombazane emithi uthi uyumkhokheli intombazane phela la ishadile shithi ufana uqala uyokhokha ekhaya uwenze ilungise yonke lemonakalo wenzileke umshadeke noma umlobola bese kuyima eba umkhokheli
hayi yabona awukwazi ukuthi avela qhama seba umkhokheli nje kade ukuyicacisa la wento uZandile yebo ngama plan ami yeah uDecember nje hayi bese ngiplanile ukuthi nje ngiyakubo uZandile akubhlungu futhi akwazi ukuthi ungakhipha umkhokheli ufaka impulampula lo umfazi wakho ufaka impulampula uzokhipha umkhokheli nje ufaka omunye umkhokheli hayi ukuthi ede umkhokheli phe kwabakhokheli thu ngeke akwazi ukuthi unga-eda lokuthi azoba umkhokheli ekubeni ufaka impulampula fanele nabe umfundisi angithi umfundisikazi mina manje ngihlangana lapha noZandile thanda wena buvela ungasangidingi ebandleni ukuthi nani nikhuluma kakhulu sitheni angithi yonke lento le angithi kuba wena kwazi yenza lento ngabe ayikho ukuthi ukhuluma kakhulu mama angithi lento ngabe ayikho Zandile ubube wena wakwazi ukuvala simshiya uma ngakho nama TV akhe niyaphi bazosibonela sabe isithando sakhe hayi mfundisa mama ungasahamba nobabili ekuyihamba nizobona ukuthi niphelela isikhathi sokuhlala awusahloniphi noma wakho nawe kahle kwakhona phela umuntu omdala nawe uhloniphi umfazi wakhe mengakutshelanga ungabuyi amagedi avaliwe emhlathi wakho Simoya hayi ke babukeli niboneleke babukeli ukuthi umfundisi evele wathatha ngokwakhe inyawo zagcwala udaka kodwa babukeli ake siyazi into engafikele ulunu pheliphelela intokazi yaphatha yathi ngomachisigodi idlala kuhlalethana emlazi umafunga sakababa noma correct moja inune ngavi ayo Zandile